Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. I just want to let you know that in December, LACO is standing for Labor and Civic Organization. They came to approach us in December time and told us or instructed us to employ South Africans, and as we promised, we managed to employ South Africans, as you see the groups here, and thank you very much for the guidance from you. Yeah, greetings again, Mzansi. ILACO ifike la eSpar bekunabantu bangaphandle abasebenzayo. So sitholile abantu abawu-15 ispace la eSpar. So siyabonga kakhulu Mr. David and usazo-eda nabanye. Viva LACO, viva. Siyabonga. Video uyibona bekuse Hillbrow eJohannesburg. Lapho khona yafika i-MK LACO bakhuluma nomqashi lo waseSpar, bamtshela nofanele aqashe abantu base South Africa. Ngempela kwaba replace abantu laba kade bafakile abangebona base South Africa. Abayaziyo le ndawo yase Hillbrow, mawufika ku Uvel, abantu abadominate le ndawo noma abantu abaningi kule ndawo uza ngapha ku Hillbrow, abantu base Zimbabwe nase Nigeria. Ingakho kulula ukuthi ungathola abantu khona ugcina usubaqashile ngoba yibona abantu abangomakhelwane abahlala la. Noma kuthiwa ke uyayivula isitolo sakho, abantu vele mawufuna abantu abazokusebenzela ibona ozobathola beseduze. Kodwa LACO ihambile yakhona befe bakhulumisana nomqashi, wavumelana nabo, wayeseyaba replace njengoba kusho ukuthi uqashe 15 usazoqasha nabanye. Umsebenzi ke lo owenziwa iLACO sizwile kwaZulu Natal uPremier ubaba uThamintuli mayikhuluma wathi amathuba omsebenzi akhandekile kwaZulu Natal, abantu abaningi bawutholile umsebenzi. Ngabe sachaza ukuthi abantu abaningi bawuthola nje umsebenzi ngenxa ukuthi mayithola ithuba yena uyaphuma namaphoyisa bagasele emafemini ahlukene, bafike bakhipha abantu laba abangebona abala eSouth Africa futhi abanye abangekho ngokusemthethweni la eSouth Africa. Bese abantu baseSouth Africa bethola ithuba, kube nama-organization anjengo-MK LACO noma kuthiwa i-MK Labour Desk ephumayo nayo efika igasele ey'ndaweni ezehlukahlukene, ikhulume nabaqashi abehlukahlukene ukuze kugcine kuqasheka abantu base-South Africa. Noma yiphi into eyenzakalayo ithi yinhle siyincoma bube buvela ububi bayo. Noma yiphi into nje yenzeka la ezweni lomhlaba lo esiphila kuwo, noma ingayinhle kanjani buyavela ububi. Obunye ububi buvela ngenhloso yokungcolisa yona. Ngithe uma ngithi ngena ku-X eyaziwa ngeTwitter, ngasithela phe kwevideo ebipostwe ama-fighter noma amalunga e-EFF ethi wona i-MK LACO noma MK Labour Desk ilokhu yenza sengathi ikhipha abantu bokufika emafemini ithola abantu base South Africa kanti ngokubenza ubugebengu. Base kune video kabe beyi-attachile, cela ubonena. Ncinza okuyena ohola le MK LACO ubhale nansi post wathi kunabantu abahamba bengena ezitolo zasePietermaritzburg bethi bayiLACO bathunywe uMancinza, bathi uthe uMancinza bakhiphe imali ukuze ingeke ize iLACO. Kunezitolo ezirentayo ukubona njalo ngenyanga. SiLACO siyaziqhelelanisa nalokho, akekho umuntu esesike samthuma ukuthi akayokwenza ubugebengu futhi asisoze senza leyo nto. Abantu beLACO bafake izigibha zeLACO futhi baphatha amakhadi ashoyo ukuthi baqhamuka kuLACO. Labantu abenze lento sizobathathela izinyathelo zomthetho.
ivideo ke ile engibe ngikudlalela yona manje engithi ngiyibonisa abalaliswa kakhulu ama-members we-EFF ethi lento ye-MK Party ayikho bebelokhu benza sengathi basiza abantu ukuthi bathole umsebenzi kodwa sekuvelile manje ukuthi baqola abantu kunokuthi babatholele umsebenzi. Ingakho ngithe ekuqaleni noma into ingaba yinhle kanjani kodwa bayakhona abantu abangosomathuba abavele bathola ithuba lokuganga nje. Into iyinhle uyibona ihamba kahle futhi ayikho into e-perfect. Lokho nje kufuneka sikulungise. Ngokudlule ngesikhathi lakho beyihlangene nabaqashi nansi inkulumo ababe nayo. Be able to hire South Africans because of these reasons. Wait, so what you're basically saying is if two shops don't comply, we all suffer. Yes. And that's tomorrow. That's why we said everything is owner, because we've been speaking with the management. Ana ngikuvezela ivideo ukuthi uma bezokhuluma nabaqashi abakhulumi nomqashi njengoba bathi bona le insizwe ezimbili ebeyifaka izikipa ze-MK ukuthi bakhulume nomqashi esayidini. Kukhulunywa nabaqashi bekhona abantu futhi esikhathini esiningi bayayishuta ingxoxo zabo. Noma ke zikhona ingxoxo abangayishuti lezi asuke besabonisana kuzo kodwa nje esikhathini esiningi uma bengabe besamuye bayabika ukuthi sisendaweni ethize siyolungisa udaba oluthize abalunga abantu awalunga ama-CV ngoba bathi endaweni basuke sebazi ukuthi vele bakhona labantu laba abangebona base-South Africa baqashiwe kuleyo ndawo. Kodwa nje labantu abenza ubugebengu nabenza ubuqili yilaba namhlanje osekuzothukwa igama le-MK lakhona le-MK Party ngenxa yabo futhi mabenza lokonakalo ukwala kwabo bafaka izikipa ze-MK Party njengoba ubona nje ukuthi lo bhuti ubanika imali futhi lo bhuti wenze sure ukuthi ubasondezela ngala okunecamera ngakhona ukuze kuvele ukuthi kunemali akabanike yona. Yinhle kakhulu into ayenzile lo bhuti ngiyayincoma ngoba ubugebengu ofanele kuphela. Yabona nje isifiso sami isokuthi labantu batholakala. Mina ngifisa nje labantu batholakala baboshwe ngoba bona igama lento enhle eyenzekayo. Ngithi yinhle ngoba sibabonile abantu base-South Africa beqashwa. Ingakho ngithi yinhle. Angincomi ngoba kukhona engimsupportayo nengamsupport. Kodwa nje ngibuke ukuthi sekukhona abathola ithuba lokuyihlasela. Kunjalo ke la emhlabeni. Noma ungathi wenza into enhle kangakanani bakhona abazofuna iphutha abalibone kuyo. Angiyibambe ivideo ngicela ukuzophala khona la comment section ngalo kwalokho mina nawe bese sidibana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.